Mbukeli sikubingelele sikwamukele indaba zehora lesikhombisa kusihlwa lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela likho ke lishona lingena indaba zalo asibheke nazo ezinohlonze. Inhloko yamajaji ijaji uRaymond Zondo sememezela ukuthi iPhalamende lisha lizohlangana okokuqala ngolwesihlanu ekseni ukuze kuzofungiswa amalungu ePhalamende kuphinde kukhethwe usomlomo sishamthetho nomengameli wezwe. A mere 10 years old baby boy. Only wanted. Amaphoyisa seWestern Cape aphenya ukudutshulwa kubulawe kwabantu abayisikhombisa ezigamekweni ezimbili ezenzeke ekhaya elitsha ngempela sonto. Emva kokumenyezelwa ngokusemthethweni kwemiphumela yokhetho likazwelonke inhloko yamajaji ijaji uRaymond Zondo sehlonze ulwesihlanu esiyakulo njengosuku ke okuzohlala ngalo iPhalamende likazwelonke ngehora le10 ekseni. Lokhu kuza emva kwensuku Zondo ethole ngokusemthethweni uhlu lwamalunga abheke ePhalamende likazwelonke nezisishamthetho zesifundazwe wadlulisa ke kunobhala wePhalamende uXolile George. Ijaji uZondo uyena ozokwengamela umhlangano wokuqala okuzofungiswa kuwa amalunga ePhalamende. Kulo mhlangano kuzophinde kukhethwe usomlomo kanye nephini lika somlomo wePhalamende kanjalo nomengameli wezwe. Ngokwesigajana somthetho sisekelo u51 iPhalamende kumele lihlale kungakapheli insuku ezili14 emva kokhetho. iPhalamende selithathe isinqumo sokuhoxisa onke amathikithi ezindiza kanye nezindawo zokuhlala obekuhlelelwa amalungu eMK Party obekufanele ke ethamele ukuhlala kwePhalamende eKapa kuleli sonto. Lesi sinqumo sithathwe emva kokuthi iqembu MK lithumele umbiko walo ngokuthi ngeke lilibhade ePhalamende njengoba kulindeleke ukuthi kufungiswe amalungu esishamthetho njengoba ke selodlulile ukhetho. Okhulumela iPhalamende uMoloto Mothapo ubalule izathu zokuhoxiswa kwezinhlelo zokuhlinzekwa kwamalungu eMK Party njengokubhekelela kokuncishiswa kwezindleko ngenxa yokuthi iMK isikubeke kwasobala ukuthi ngeke ikwethamele ukuhlala kwePhalamende okuhleliwe. In light of the MK Party's express decision through their legal representatives not to attend the first sittings, Parliament has cancelled all arrangements for accommodation and flights for the party's elected members. This measure is to avoid incurring fruitless and wasteful expenditure. Njengoba kubonakala sengathi ukuhlala kwePhalamende kuzoqhubeka noma engekho amalungu eMK Party angama-58, iqembu likholelwa ukuthi kuzobe kungekho emthethweni. Ungoti wezomthetho esikhungweni iJudges Matter uqaqule ukuthi akukho ukushayisana nomthetho ngokuhlala kwePhalamende noma ngabe amalungu eMK Party ayaduba. Section 53 of the Constitution says that the quorum of the National Assembly, for it to pass laws, to pass bills, it must be 50% plus 1. So that means you need 201 members. But for any other business, including the election of the Speaker, election of the President, whether you're noting condolences or congratulations, you need a third of the members of the National Assembly, and a third is about 134 members. So the bottom line is whether the members of MK attend on a particular day or they don't attend, the members of the National Assembly who do attend will be enough for the National Assembly to continue with its business. Kusenjalo uJabulani Khumalo okunguye wabhalisa ku-IEC iqembu ngaphambi kokukhonjwa indlela kulonyaka usedalule ukuthi yena uzoba ingxenye yokuhlala kokuqala kwePhalamende njengoba ekhona ohlwini lwamalungu eMK Party azothunyelwa iPhalamende. Namhlanje amaqembu amane ANC, iDA, EFF kanye neIFP ebehlangene ngawodwane ebhunga ngodaba lohulumeni wobumbano ophakanyiswe ANC ngesonto eledlule. Ukuzwa kabanzi ke ngalolu daba sinomhlelo zombusazwe lapha eSABC uMzwandile Mbeje. Shandu sikubingelele sikwamukele indabeni zakusihlwa. Siyaqonda ukuthi lamaqembu amane abehlangene namhlanje ebhunga. Ingabe yini okuphumile emhlanganweni kade benawo? Sibonga kakhulu esakhiwo mhlambe phambi kokuba ngiphendule umbuzo wakho ake ngiqale kulolu daba olithinta umnumzana oKhumalo
othi uzoya eParliament. Kunencwadi ke esuka kunobhala weParliament esiqinisekisile ukuthi sebemtshelile uKhumalo ukuthi ngeke ekwazi ukuba yilungu ngenxa yokuthi sexoshiwe siqeda nje ukuyithola leyo ncwadi okusho ukuthi ke makuthiwa amalungu eMK ngeke ekwazi ukuya eParliament kusho ukuthi ke naye ubandakanyeka kulawo malungu angeke ekwazi ukuya eParliament. Kodwa ke mase ngidlulela embuzweni wakho njengamanje ngiqeda nje nokukhuluma nabanye bamaqembu abamelela amaqembu ikakhulukazi iANC, DAEFF neIFP lapho bathi bamatasa kumanje nje bayaxoxisana bakhuluma bodwa bephinde bekhuluma namanye amaqembu kwazise phela ngoba kufuneka befike esivumelaneni sokuthi yini ezokwenziwa ngoba iANC iphakamise ukuthi kube nohulumeni ozohlanganisa wonke umuntu uhulumeni wobunye. Into ke ebalekile ukuthi ngabe bazokwazini ukuthi befike bevumelane lungakashaya uLwesihlanu njengoba usulithintile kancane. Shandu, siyazi ukuthi usuku selibeki ukuthi ngoLwesihlanu kuzohlala iParliament emva kokhetho. Ingabe lokhu kuchaza ukuthini kulamaqembu asaqhubeka nokubhunga? Into ebalekile ke ukuthi amaqembu lasabhunga iningi lawo njengo Patriotic Alliance asekuqinisekisile ukuthi azimisele ukuthi ebe ingxenye yalokhu. Into ebalekile ukuthi kumele ukuthi bevumelane lungakashaya uLwesihlanu ngoba phela lokho kuzosiza ukuthi emakhetho umongameli bazi ukuthi umongameli onjani abazovumelana ngawo. Uma kuukuthi ke mhlambe lokho akwenzeki singayithola sisesimeni labo mhlambe iParliament lingakwazi ukukhetha umongameli. Kodwa ngenxa yokuthi bonke bayaxoxa futhi silindele ukuthi kusasa bekwazi ukusitshela ukuthi bexoxeni bazokwazi ukuvumelana ukuze ke bekwazi ukuthi lezi insuku ezo14 ebeyibekiwe zithi zedlula bebe sebeqedile. Khona kunye mhlambe eShando ongakwazi ukuthi ukuphawule kulolu daba. Into engayisho nje ukuthi ngoLwesihlanu uma ukuthi ke umongameli ke uyakhethwa kuzomela ukuthi egcotshwe einsukwini ezinhlanu. Umthetho sisekelo usho njalo ukuthi mangabe nje iParliament selihlalile lakhetha umongameli einsukwini ezinhlanu kuzomela egcotshwe. Osho ukuthini na? Okusho ukuthi uma ukuthi lento yangoLwesihlanu iyaqhubeka ngoLwesithathu lizayo ke umongameli omusha uzobe segcotshwa. Lokho kuyosho ukuthi ke uhulumeni lo okhona njengamanje uyobusuphela sekuqala uhulumeni omusha okuyothi ngosuku olulandelayo bese ke kumenyezelwa iCabinet. Sibonga kakhulu kuwena Shandu. Loyo bekumzwandile Mbeje umhlelo indaba zezombusazwe SABC. Sibonge kakhulu. Amaphoyisa seWestern Cape awakachithi ukuthi ngase kube khona ukuxhumana phakathi kwegameke ezimbili zokudubula edlule nabayisithupha ekhaya elitsha eKapa ngempela sonto. Kwesinye isigameko okudutshulwe kwashona abantu abathathu endaweni yokucwala inwele kanye nezingane ezimbili kwathi esithathu ke yashonela esibhedlela. Osashaqekile namanje umphakathi wakulendawo emva kokuthi abasolwa abangaziwa ebebehamba ngetekisi lohlobo lweKhantam bengene endaweni yokucola izinwele bavulela ngenhlamvu kungazelele umuntu. Omunye othelwe amachaphazelo kulesigameko umfanyana olinje Chomo obezogunda. The nephew. He was my sister's child. A mere 10 years old baby boy. Only wanted. It was a haircut. Izithi zihlalele ovalweni izihlobo zowesifazane ongomunye wabayisikhombisa abalimele kanzima kulesigameko. It's very dangerous. It's not the first time but they were shot. And also Wednesday and Thursday we had some shots in here side but somewhere there. Abaphenyi bophiko lwamacala abucayi baphenya imbangela yokudubula. Senza ke unako ukufumana lemigewu ezigela mkhwa ezinswela boya ukuza kuthi sibafumane baza ukuhlawula bathethiswe ngezinto abazenzileyo. Uphathekile uphinde waveza ukuthi kwesinye isigameko esenzeke endaweni yaseNyanga kudutshulwe abane kanti umkhondo malungana nabasolwa obaholela kwezinye izifundazwe. Mbukelisi sathi qhu etolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. Mawuthi uyabheka ugcina ungacondi ukuthi kwenzakalani ngoba besingakavoti kuseza ama-election ugesi bochuba kahle ugesi ungahamba. Inhlangano ephakela ngogesi eGoli City Power isimemezela ukuthi izoqala uhlelo olusha lokucisha ugesi ngenhloso yokuwonga kulomkhandlu dolobha ngenxa yokuthola kanzima kwamaziko ayo ngezinga eliphezulu lokusetshenziswa kogesi.
Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi inhloko yamajaji ijaji uRaymond Zondo sememezela ukuthi iPhalamende lisha lizohlala okokuqala ngolesihlanu ekseni ukuze kuzofungiswa amalungu ePhalamende kuphinde kukhethwe usomlomo wesishayamithetho nomengameli wezwe. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Owengamele zokuphepha komphakathi eEastern Cape uxolile enqatha unxusa labo abangaba nolwazi mayelana nokubulawa kwamalungu omndeni wakwaNcedo kanye nabangani bomndeni ukuthi baphumele obala amalungu omndeni abulawe ngesonto eledlule kuTsolo kwathi elinye ilungu lomndeni ladutshulwa kanye ke nabangani balo eKapa ngempela sonto. Ahlano osapho olunye abulawa ngokungenalo sini kuTsolo ngolwesibini kwiveki ephelileyo. Lamalungu aneminyaka esuka kumashumi amathandathu anesibini uyotsho kumashumi asixhenxe anesihlanu. Ngomvulo kwabe kubulewe indoda eneminyaka engamashumi amane anesithathu. Kule mpela veki siphuma kuyo kubulewe elinye ilungu eKapa libulawa nesihlobo ezintathu. Yaniso ethi siziva singonwabanga sesisenzo singasazi ke nokuba sibangelwa yintoni. Sibuhlungu kakhulu ke ukubonakala ba kuvalwa amakhaya mangaka. Ingiyothusa kakhulu lento ngoba njengobana kukho esisiganeko apha napha kulamhlaba waseKapa bebedibene abantwana balapha bebonisana ngendlela yokubuya uzangapha uba kusetyenzwe umsebenzi nabo bahlaselwe phaya eKapa. Thembisa ngozincedisa ezintsapho. Siyamemelela ke ubana abantu abanenkcukacha baze nazo ngaphambili noba kusekhusini na ukwenzela abantu babanaloyiko ngoba abantu bayoyika apha. Amalungu ayothi abekwe kule mpela veki siya kuyo amanye kuleya elandelayo. Dungulwandile Mbulali kuTsolo. Njengoba seqalile amakhaza ashubisa umkantsha iCity Power imemezela ukuthi libuyile uhlelo lokunciphisa amandla ogesi. Bonakala ke umthamo ophezulu abantu abasebenzisa ugesi eGoli ngesikhathi bezama ukuyifudumeza nokuholela ekutheni amandla ogesi anciphe. iCity Power imemezele uhlelo lokunciphisa amandla ogesi emva kwamasonto ayishumi Eskom yamisa uhlelo lokucisha konga ugesi. Lenkampani ithi lolu uhlelo lokucishwa noma ukwehliswa kwamandla ogesi luzokwenziwa ngezikhathi ezithile ezindaweni ezinezinga eliphezulu kakhulu lokusetshenziswa kwamandla ogesi. Our network is now at critical levels due to the continuous demand, which is higher than the electricity infrastructure can really withstand. As a result, we are implementing load reduction to areas where the load exceeds the designated maximum capacity demand. Sizinemibono yahlukene ngalokhu. Gesi yasidida kakhulu nama sister kakhulu ngoba mawuthi uyabheka ugcina ungacondi ukuthi kwenzakalani ngoba besingakavoti kuseza ama election ugesi bochuba kahle ugesi ungahambe so manje lokhu sesivotile ke manje ugesi usuqalisile uyahlupha so into engiphatha kabi kakhulu mina angisho umuntu beside mina kwezindawo special abo Sandton Rosebank so ngisipana ngakhona ugesi awuhambi lapho ugesi uhamba la endaweni la kuhlala khona thina abantu abamnyama ukuthi thina ngapha kuhlala khona abantu abamnyama siyakhethwa ngoba silibale limnyama la kuhlala khona abantu abarish masabanga baningi nabo kodwa ugesi awuhambi kubo. Ungodi wezamandla uthi ukudlondlobala kwemjondolo kungesinye sezizathu esenza ukuba amaziko ogesi athwale kanzima. We have more and more informal settlements mushrooming and then connecting to those transformers and then putting severe loads on those particular transformers, going beyond the carrying capacity of these transformers. That is the problem that we are facing in the city of Johannesburg. Izisebenzi zaseposini engaphekwa amakhulu amathathu eLimpopo ezingxenye kulezi ezadilizwa isikhungo seposi kuzwelonke zithi namanje azikayitholi inkokhelo yazo yokudilizwa emsebenzini. Zibalelwa ngaphekwe inkulungwane ezinhlanu kuzwelonke izisebenzi eposini ke igcine ediliziwe ngenxa yokuthi isikhungo seposi sibhekene nenkinga yemali. Sekuphele izinyanga ezimbili izisebenzi zeposi zaphelelwa umsebenzi emva kokudilizwa ngombasa.
Iningi lazo zikhala ngomzima esibhekene nabo njengoba abanye bebondla imindeni ngomsebenzi wabo. Ngishayeke kakhulu njengoba kungasekho mali engenayo yomholo. Nginezingane ezimbili okufanele ngizinakekele kodwa manje azisakwazi ukuya esikoleni. Sibi kakhulu isimo ekhaya, izinto azisafani nokudla akusekho. Sisebenze isikhathi eside kodwa manje asisayitholi imali yethu. Inyunyana emele izisebenzi zaseposini i-communication workers isisole isikhungo seyiposi ngokungabi naqiniso ngalokho okwavunyelwana ngakho etafuleni lesingxoxo. All our demands still remains that they pay the severance packages in one tranche. Now, we can't understand that the VRP is actually telling us that the next tranche will be in September and then the final tranche in November. Ababhekele uhlelo lokuhlengwa kwesikhungo seyiposi bathi izisebenzi ezidiliziwe izoqala ukukhokhelwa kuleli sonto. The Post Office's business rescue practitioners have completed all the necessary administration requirements regarding the payment of severance packages to retrenched employees. This means that they can make early payments of the first tranche of the retrenchment packages, which will reflect in ex-employees' accounts from week beginning 10th of June. Ezinye zezisebenzi sesithathe isinqumo sokufaka enkantolo isikhungo seyiposi ngenhloso yokuliphoqa ukuthi libakhokhele kwenyanga. Kwaze kwentokozo umbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesikusho ngokungena amahloni ukuthi ke sika ngamafa engxenyeni ke esingase ubuzongena ke enkabeni yezo kanjalo nasempumalanga singaqhubeka nje sibone inkanyezi kanjalo naseningizimu kanjalo nasengxenyeni ke ezingapha ngasentshonalanga sihlabele phambili siyobheka usuku lakusasa uyasondela umsingo obandayo uzosinika nje amathubi kakhulukazi ke athanda ukuba mahle lapha eKapa bemancane mawungena kakhulukazi ke engxenyeni zimaphakathi singamafu nje ngapha ngasentshonalanga khona ukubalela mawungena kakhulukazi phansi lapha Eastern Cape enkabeni yezo empumalanga kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha ngasenyakatho kanti ke iSouth African Weather Service yaskipha isixwayiso sesimo sezulu esingathanda ukubhebhisa umlilo ikakhulukazi enkabeni yalapha eNorthern Cape kwehle njalo yongena lapho eBeaufort West moze waqala umlilo kuye kubenzima kakhulu kunqoba kanti ke singaqhubeka silindele ukuthi ke kube nesixwayiso sesigaba sokuqala somoya ongathanda ukuba namandla kakhulukazi ke ogwini lapha kwaZulu Natal ngapha ngasempumalanga entshonalanga singalindela nje umoya ongathanda ukuba namandla kodwa isixwayiso isesigaba sokuqala ikakhulukazi ke engxenyeni esenkabeni yaseNorthern Cape sisho sithi ebusuku namhlanje okanye kusasa kuyofika lapha kusempondo zankomo kuyabanda nje kuzo zonke indawo ezingapha sentshonalanga nokho kodwa kufana lapha eKapa so lindele ukuthi lithande nje kuba phakathi uyongena eStern Cape kubande endaweni ezimaphakathi eFreystata kube yiqanda kwezinye indawo ngaphansi kweqanda uyongena koBheckville komNambithi nokho endaweni ezingasogwina kufani kanti ngokuphamo enhlamvu yelanga ikakhulukazi ke kusasa sizolindele ukuthi ke liqhubeke lithi kubanda nje eGauteng kanjalo naseFreystata be phakathi koNorth West kanjalo kwaZulu Natal be phakathi phansi lapha eStern Cape ngathanda nje ukuthi be phakathi okanye liphole siyongena entshonalanga lithi kufudumala lapha koVustile uyongena lapha kwaPhindini mbukani ngivumele ngisho ngena amahloni ukuthi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle. Mbukeli sibeka lapho ke indaba zakusihlwa abakhona kusasoza kwethu inendaba zesixhosa yakosokhela lenkosazana uManzuzu umshazi kanoyishada ngamaqhoboza kuze kube ngokuzayo kusale kahle.